khona elimnyama, khona elibovu, khona elimhlophe, ahlukahlukene amajezi epirate. Babale labo 700 abawu 7 ngaba amaphilisi amangaka asekhweni lakho. Kodwa ngoba abazali bethu abayikhulumi lento nabafowethu emakhaya, kungakho bebona ngathi thina siyabheda futhi sibantu abangazilutho ngempilo. Lempilo nijahile kayibuyiseli, kayinakusasa. Yazi ubona isimanga la kulabo forum ehlala kubona la eMlazi, ubona ijezi lePirate, uyabona khona iPirate supporter, iSundowns supporter, iKaizer Chiefs supporter, amajezi awu 3 kodwa uthi uyafika ewindini kubeka uCalbot. Uthi uyafika ewindini kubeka uCalbot, bahlula ukuthenga iglass, umuntu ukwazi ukuthenga ijezi leCase. Luma ijezi leCase, uhlula ukufaka iglass, uthenga uphathi. Yazi la phakathi kwethu khona abafana bangakwazi ukufaka iwindi. Ukuthi indoda kabani namangazi. Indoda iyobiza umuntu ithi ngicela uzongifakela iglass yewindi. Kade njani le? Sizokhuluma nini ngoShembe? Sizokhuluma nini ngoShembe? Ngoba funa siqale sakha abafana. Ukuthi umfana kavuka eksena alungise igceke, alungise amawini. Khona abafana bangazi ukuthi umsebenzi wakho ukwasho ubo libe clean. Umsebenzi womfana ukuthi abuke ekhaya ukuthi lele yakhishiseli yawo athi baba ngiyacela ungivumele ngilungise le yandlu. Ngesikhathi usho njalo aqala uyisahlale phansi athi hawu kanti nina bakwacele ngizele. Kodwa lezi izinto mazingaxoxwe emakhaya, laba newethu nabafowethu esigibela nabo bazothi labantu bakwaShembe abekho empilweni abazilutho. Ingakho inkosi uThingo yabuza ukuthi abantu indaba kaShembe bakhetha kanjani ngoba kukhulunywa ngamakhaya. Namhlanje sinenkinga entsha kumacekeceke wenkinga baba usiba lukhulu. Omakoti labe sibakhala ezimeleni uma sebefikile emzini la bethi bawuganela khona abafana bavela bathi kuyabiza ukondla bafuna ukuzala. Vele umfana benengane embili engathi ijuba. Uyazi lapho athi kunabafowethu esabakha ivumelwano. Futhi kunamantombazane la esishumayela kuwo sathi thina wayiphathe kahle. Kodwa inkinga ayiphethe kahle nje asakhipha ibeletho. Maye gana azolotsholwa azobathola kanjani abantwana akhipha ibeletho. Sizokhuluma nini ngoShembe izwe linje? Sizosho nini ukuthi uShembe wenze lokhu kunamantombazane asekhipha ibeletho engaganile. Saseba umalokazana wakwakho lo muntu angithi nilindele abantwana kuye. Njengoba manje ezokwehlala yikwamiya bank la siyakhona. Uyokhipha isibeletho la. Mangabe siyakhishwa noma siyavalwa. Maye lotsholwa uzoba unkosikazi onjani ongazali. Lezi inyumba zokuzakha sizokhuluma nini ngoShembe? Ngoba ufuna manje kulungiswa lo monakalo owenziwa ngabantu. Ukuthi uNkulunkulu akayifuni lento eyenziwa ngabantu emhlabeni. uShembe lempilo esiphilayo abantu abamnyama kayifuni. Manje mina ngazi ngempela kufanele ngabe sibabaza inyanga yezulu ukuthi kwavalele kumuntu emgodini for 6 months. Inyanga yezulu yamondla ngo2 slices ngeslice ekseni, imondla ngeslice emini, imondla ngeslice intambama. Waphila 6 months ehlele emgodini. Kodwa sikwazi ukukhuluma lezi zinto. Abafowethu besaganga benza nje. Besathenga imlenze la eBoPoint. Nala ikle uthi ngizwa kuthiwa kuyadayiswa. Kuyathengwa nje, kuyathengeka mhlawumbe nala koMeya Bank kuyathengeka nje. Sothi siyabona ngenye imini. Omphephethe. Sibona lesishalazela noDlamini. Bonke abehlala behlelo Shembe abagade 10 nathi siphoka sambe nonyazi amen. Ayike imizi insizwe sizoyakha masingekho strong. Angisho ukuthi ube strong thina ngokushaya abantu besimama. uShembe ufundisa into eyodwa ukuthi umuntu esifazana akashawa. Amen. Le mfundiso uShembe ufuna siyitshale kunina. Sinitshayela ukuthi uShembe uthini. Ukuthi uShembe uthini ufuna nitshelwe yithi.
ukuthi bafana bakithi akubuyisela ukushaya umuntu wesifazane kunaloko lithatha impilo zenu niyohlala emajele ngesikhathi lihlala emajele izwe lizogadwa ubani thiwa ke lapha ke inkantolo mnewethu ngizolinganisa ngawo inkantolo make mina ngathatha lesandla ngashaka nje kwasalela umuntu wesifazane umvimbo nomvimbo unyaka shuthi mama ushaye nempama kwavela lo thiwa u5 years oyohlala ejele ngokuhlula nje ukuyiphatha bona lento yokushaya abantu besimameni ifunde phi noma seyifunde phi siyibone phi siyibone phi mangabe uyibone ekhaya kini ubaba wakwenza into wrong mangabe iqalwe nguwe iyeke mfowethu yimbi angeke uze kuhlonipha umuntu wesimame ngoba uyamshaya uzokuhlonipha ngoba uyamtshela ukuthi lento yenzayo ngiyithanda maye ngakuzwa futhi myeke ngoba vela akakabi umkakho kodwa iphutha elikhulu ukuthi sobayeka sizofika phi nabo bazosiyeka bazofika phi kodwa sekuyisikhathi manje sokuthi leli izwe lakithi ke liveze namhlanje ithelo zokukhula ukuthi kulamantombazane sehlelwe yishwa lokuthi yaziwe yimi umzimba wayo yaziwe ucebisa umzimba wayo yaziwe ukansi umzimba wayo akayithi manje kwenele le ngikuya ngisamuvi ngoba lento yokushiya ngapha uthande ngapha ushiye ngapha uthande ngapha yiyo le dala ukuthi singayi phambili sengigcina nalento ukuthi bodadewethu niyasebenza bese amakhandeni exega njengamakhande empukane irongi umuntu akalawuleki ngoma manje uyasebenza ubuza ukuthi yini ayincenga endodeni buzani naba labo mama baganile abasebenzani babuze bahlalelene emzini beganile besebenza ingoba umthetho abaphume nawe emakhaya inkinga nina nothola ngathi la endleleni emakhaya niyithole umthetho ukuthi indoda iyahlonishwa yabona bami ubatshela nje ukuthi abakwashiya inyawo bathi wena ukwazi ukuyigeza mina ngeke ngenkomo zawacele ngiwashiya inyawo mina ngeke ngikwazi hayi mina ngeke inkomo zakini izona lezi ezithi washiya inyawo lethela ukudla ngetray hayi ndaba ukudla okukhonjwa kuthiwa kokudla kwakho kulapha ehlika nothi xa likade 10 nathi singasambe nonyazi amen bodadewethu imendi khona abafowethu sebezwile njengoba sibatshela nje ukuthi ababeka imali banithathe sekusodi kancane manje ingane zasemakithi lungisana amakhanda nilungisa imlomo lungisana amakhanda ingane zasemakithi nilungisa imlomo bese nikhuthala ke ngabe nentombi eyivile intombi eyivila iyalichiphisa uthando yazikhona amadoda ahlele hostel abalekela abafazi abangamavila mfazi uyivila umfazi uyinuku indoda mangabe ikhuluma ithi izinto zama indoda kufanele nokuthi izikhuluma ithi into zayilunge umuntu wasimama uyazi ijuthi yakhe le ukuthi alungise into zendoda indoda ingene ithatha into okugqoka ihambe emsebenzini hayi vusana nenyoka ibulule elilele alazi ukuthi befuna lenzeni manje ubona amadoda egcwele amahostela nje eshiya imizi ngcono ikhetha ukuyozenzela iyazi ukuthi ngizenzela ngihleli ngedwa ekugcineni kufa imizi obaba bethu bantu besimame asakheni izwe lethu bafowethu asiyekeni ukubulala izwe insizwa zakithi asakheni izwe lethu asiyekeni ukubulala izwe lento amathandana shiyana sibulala izwe lethu ngoba manje uzongithanda mina ngishiya ingane thande nangu umfowethu ashiya ingane thande nangu umfowethu ashiya ingane egcineni uzothi musiyolotsholwa wehlelwe ivelu umuntu wesifazane ideterminwa ingane eziwu-2 umana eziyinkomo eziwu-3 manje sifuna ukwenza ucwaningo sifuna odokotela manje
abazojula. Sifuna phuma odokotela abazofunda lana manje. Ngeke sisabala indaba yengane ngoba iyabambezela. Sesizoba lamadoda uthi ulalwa amadoda amangaka. Maye ufonja amadoda simayinazi inkomo ezu4 ukuze nizokwazi ukuthi kuganani nina nazi phela kuganani nazi ukuthi kugana umzimba yazo complain bona kuqala besimama kanti mangaka la madoda ni complain kangaka maningi afunwani yabanje me-4 mayinazi amadoda u4 eyomkhoyiso bese siyobheka enganeni mazi u3 kushuthi sesimayinaza 8 ya kuzolunga kanjalo sikhiphe inkomo sokhiphe yodwa leyo sobatshela ukuthi sokusinisa ngayo ngale khaya sikhiphe 1 ukuzizwe lethu lizokwakheka ngoba manje lamantombazane axhaphaza imizimba egcina lo mfowethu umesazolobola ufica into engekho amantombazane adlala ngemizimba yawo amantombazane angazi ubani lo athi mina uthanda ukulalana xhashaza imizimba egcinani masalobolile lo mthambe bakazi umbona hawu lento tobathi gama izolo nje ifuna ngiphathi kweyihlahla umfazi ubovu mahala uyelo mahala lento efuneka ayikho udlale ngayo libe labafana belo bethi ngiyakuthanda faka inamba la ngiyakuthanda faka naye lokho ephoseka nje phoseke ekhisini Shembe wasebuhleni bakhumbula behlika nathi sikuba sambe nonyazi amen asiyiphatheni kahle sizwe sakithi izwe lethu lizokwakhiwa yithi akekho umlungu ozosakhela lelizwe asilalelaneni ukuze sakhe isizwe sethu isizwe silale sisizwe sikhe eminyango nasi isizwe engikhuluma ngaso mantombazane yekani ukuphuza nizoba ngabafazi khona uzoma phambi kwengane yakho uyinikeza umthetho yekani ukutshwala Shembe wasebuhleni siyabonga bangaze basho ukuthi bephi nangisebuyila kasaqedi ingiyayeka ngiyazulezulu sikhumbule inkosi yasebuhleni namhlanje Shembe usemarisburg la yekhona siyacela uNkulunkulu asikhumbuleni bafowethu sonke sibe nonembeza sifisela abazali bethu into enhle uthi ekhaya kube nomakoti ekhaya kiningene inkomo amen Nkosi ayibusise nikuzwile amen